baphumsela injini bakhanyisa amalight ekhanye kahle. Ngiyacabanga bakhohliwe. Kumnyama vele emseni. Asikwazi ukufunda amaBhayibheli. Injini igcwele petrol phezulu. Funa beyaduma ikhanyisa amalight. Kuze insimbi ithole ugesi bese sibona kahle. Eniciciyeleke nifunde encane. Nanka amathoshi enu angamaselula. Vala isikhala. Come on. Verse 38. Oh, verse 37. 37 and 38. Verse 37. Yeah. Sihloko sithi amanzi okuphila. Amanzi okuphila. 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi uma ikhona owomileyo akeze kimi aphuze. uJesu wake wahambela omunye wemkhosi. Imkhosi yabaJuda noJesu njengoba wayeyiJuda enyameni. Wahamba wahambela omunye umkhosi anginaka ngake angifundanga ukuthi kwakungowensuku engaki. Kodwa into enginayo nansi egcineni. Lithi iBhayibheli ngosuku lokugcina lomkhosi. uJesu wema wamemeza. Wathi uma ekhona omile makeze kimi aphuze. Into emenza uJesu amenge inyawo zakhe amemeze. Ubona abantu sebeyahlakazeka ngosuku lokugcina komkhosi. Abantu lokho befikile bafika bomile bayahamba bomile. Amen. Ngosuku lokugcina lomkhosi uJesu wema wamemeza. Wathi mayakhona omile makeze imaphuze. Lento uJesu wayizwa kuye kumoya. Ukuthi namba abantu sebehamba bafike benje emkhosini bahamba banje. Ayikho into abayizwile, ayikho into abasizakale kuyo, ayikho into abashintshe kuyo. Bafika begula, bahamba begula, bafika bebhema, bahamba bebhema, bafika bephuza, bahamba basaphuza, bafika beshela emkhosini noma sebehamba besashela. Ayikho into eshintshwe yilaba bantu. Jesus. Nkosi. Lento uJesu yamudla yamkhathaza ukuthi namba abantu bakababa bahlangana baba ngaka baze bahamba bengatshelwanga lutho. Mayikhona omile makeze kimi aphuze. Ake sithi Oh yes Lord. nazi itulo insizwa zami naso leso naseseni. Bless you. Baze babahlela abafana bazela nje ukuzoyinikela kuJesu namhlanje. Ngeke bashayela izandla. Wadla Jesu. Hey. Wadla Jesu. Mayakhona omile makeze kimi aphuze ngoba indaba yokuphuza eyomuntu ayisiyona yabantu, ayisiya ama couples, ayisiya family, ake sithi amen bazalwane, kodwa yomuntu yena ngayedwa. Yikho uJesu akathi mabekhona bomile uthi kodwa mayekhona ake sithi amen bathandekayo ngoba ufuna sisukele yena loyo ozovela abantu abomi kanye kanye. Jesus. And just look around. If you think God is there, take your time. Just look around.
khona lowo omile yena makeze kimaphuze. Bakabehlangana abantu ke eyinqungqutheleni zonke ezikhona emhlabeni, abanye kade beseyinqungqutheleni zikagudi, bafika ngolesine bethwele imphako bayidla yaphela, baqala badlukudla kwesipheko sasenkonzweni, bakudla ukudla, bawuphuza ujusi, baphuza amanzi, abaze balidlizwi, abaze bakuthola abakudingayo, bafika bomile bomela uNkulunkulu, baze babhakisha izikhwama bayavalelisana, bathe siyobonana ngoJulayi kukuthi abatholanga lutho, bafika bomile, bahamba bomile. Jesus. My khona omi abafana bethula igqoko enkonzweni, ayithwala igqoko enkonzweni. Thank you mfana wami, bless you. My khona omile akenzeke emaphuze. My khona omile sithi ihloko vala isikhala. Ungasikhohlwa ihloko, vala isikhala. Uyabona impilo yomuntu wonke inesikhala. Phakathi empilweni yomuntu kukhona into eyomile, yomele something. Uyabona wesifazane waseSamaria owayehambe ukamadoda, wayengazi ukuthi womela uJesu. Akasithi amen bathandekayo, wayecabanga sengathi womela amadoda, kanti akomela amadoda, womela indoda yamadoda. Ay, Jesus. Bless you. Wawuka amadoda angazi lutho, wathandana neyokuqala asaze saphela isikhala, wathandana nesibili waqhubeka woma, abamathatha amadoda akazadela azabamane, kwahlanga imoka nomoya amahlanu akwaze kwezwakala, kwaze kwaba yi-half dozen. Ay. 6. Oh, Nkosi. Ay, noma kunjalo Jesus. woma ake nishona ukuthi woma. Woo, asiphinde sithi woma. Shona nawe bhuti uthi woma. Ake nishaya izandla. Lalela ke mhla kozovala isikhala wayengazi, waphinde waphothana wayemfuleni. Jesus. Washona khona. Kanti uNkulunkulu umenzele i-appointment. Jesus. Ngalalelanga mayifika. Ngoba lasisu ngathi bekumkhuba wakho uthi aye emini emfuleni. Ngoba abantu besifazana bajwayele ukukho ekseni, bagcwale la ntambama. Lona uyemini. Uyambona nenjongo uyemini. Lesikhathi belele ngesiphansi komthunzi bephumule. Bakhe ekseni bazoyokha ntambama. Yena uyemini bebade ngo12. Uyemfuleni. Uyazi nawe emini abantu abavama ukudlula emfuleni amadoda amayekade yozingela. Ngiyakhuluma ke namhlanje. No Jesu wayekade yozingela imphefumulo yoshumayela ivangeli. Usomile. Usayiqonda emthonjeni. Ufika uqala uthuma labo uthi abafuna ukudla sekulanjiwe. Lesikhathi befuna ukudla useya ngasemanzini. Mayifika amanzini utholana nansi intokazi. Usethi ngicela ungiphuzise. Ithi intokazi ayazi ukuthi uJesu. Ngicela ngabe umuntu ongaphandle ama-ushers bonke abantu bengaphakathi etendeni, itenda ligcwele. Ngifuna umuntu ohleze eminyango, bonke abantu inside. Bengene nje kahle bahlale ngaphakathi. Okay, bhekana ngakini. Ngiphuzisa. Ithi
umjuda uvela lapho wena ongazi iyamswenkela uyazi uJesu cela amanzi uJesu cela nje amanzi uzibona lona hayi ukuthi yayimncisha amanzi uJesu yayifuna ukususa nje idebate ngoba noma kuthiwa umuntu uncishana lokho kuthiwa ubansibani yintsha bebaba zokuncishana akekho umuntu ongancisha amanzi akekho kodwa lona uthi wena uvela lapho ngazi uthi mina ngingumSamaria wena ungumJuda amaJuda akawadlelani namaSamaria lo mthombo lo okakhokho wethu uJakobe wawumba kwakuphuza okhokho bethu nokhokho bokhokho kuphuza imbono namakamela inkomo mdaladala owefala kithi emaSamariyeni uJesu abasifazane bewazi bawuzocela kimi amanzi obuzongawaphuza ungaphinde wome lo sifazane ngokukhulu ukushesha angazi uJesu ma ethi uzomphuzisa amanzi ngoba wayebona uJesu akaphethe lutho wavuma ngokushesha wathi ngiphuzise noma wayesha amanye amanzi angazi isimanzi kanjani angazi phuzise uJesu ayikho inkinga ngicela ungenzele into ibenye before ngiphuzise landa indoda yakho uze nayo la bese ngikuphuzisa anginanzotha kusho ukuthi ukhuluma nendoda engatataseli anginandoda uthi uJesu hayi usho khona muthi awunandoda uqinisile ngoba awunandoda unamadoda usuka aba namadoda ayisihlanu wena nalesithupha osuka kuya kuyona yakho wakhamisa wabamba umlomo kanti ubani wena ake nishone ethi amen ngalelo suku lo wesifazane lesi sikhala yenaso sokungeneliswa ngamadoda sokufuna zonke inhlobo zamadoda mhla ehlangana noJesu isikhala savaleka Masete uJesu usho kahle awunandoda unamadoda nalasuka uyakusiyona yakho lithi wezwa ukuthi no akusimuntu nje lo kungebe yena nomprofeti kungebe yena noMesiya akasethi amen bathandekayo lithi iBhayibheli sezwela amazwi wasizakala walahla phansi imbiza yamanzi Nkosi wagijima wayotshela abantu bonke baseSamaria ukuthi wozani nizobona uphume ekhaya ezifebe mina uyabuya mina yantambama sewumshumayeli okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka ake sithi amen bathandekayo uphume ekhaya emini yantamba emini uma ungangedlula indoda uma esebuya akasasiyena uma ungangedlula indoda usewumprofetikazi abanye abamisa baqhila izandla bathi nasi isifebe sefuna ukungibamba kade akasakhuluma ngeindaba zesex akasakhuluma ngeindaba amathandana useyamemezela ukuthi khona asize mina Jesus oh hallelujah lona uba isifebe enamadoda amaningi kodwa mayesephuzisiwe mayesehlangana nenkosi kwaphela kuba isifebe esinamadoda wasethi angiyotshela lezi ifebe ezinendoda ngayodwa ukuthi wayona leyodwa ayifuneki ayi Nkosi yami indaba enkulu ke le isifebe samisa abathakathi sathi wo we mama uthwala imithi we mama oyimbiza zokukhipha izisu wow khona ungitshele konke ngeke nawe uye khona ake sisho sithi amen
wemntontshontshayo, mina ukhona ongitshele konke. Ake uyakhona, ikhona inyanga engelaphile, ikhona inyanga enkulu, igama layo uJesu. Ngeke uye na umuntu ungasizakala. Ngithi mina kuwe vala isikhala. Sithi Father, we adore you. Father, we adore you. Father, we adore you. Valiskala lapha phakathi kumuntu babunyambose ikhona into eyomele something. Ungabona intombazane jila kangahlaleke ekhaya, kunesikhala yomile. Lesikhathi ishintsha amadoda, ithi qeda lokhu kome kuzwayo uvele kungapheli.
Uma umuntu enesikhala odlangisa into engadliwa, odlangisa into enephunga elibi, ayi kukho konke ukudla okuphekwayo akazukubona ukudla okuphekwa insuku eziwu5. Kuyaciliswa, kuyagaywa, kuyafudunyezelwa, kuyaphekwa, kuyobe kukhanywa. Lento kufuneka izibole kahle, ithi phushu, ikhona abazoyiphuza bezobola, bezobola. Njengoba iboliswa, ibolisatha abayidlayo babole. Ake sithi amen bathandekayo. Lalela ngikhulume, mawuphuza iCoca-Cola, uphuza iCoca-Cola. Mawuphuza ubhiya, uphuza ubhiya. Mawuphuza umqombothi, uphuza umqombothi. Mawuphuza isiqatha, siphuma nangeziqu zoboya. Hey, usiyapi? Hey, Jesus. Come on, preacher. My economy. Makeze ngimaphuze. Hey, ngayiphoxa londi namhlanje. Ake sithi izandla zethu. Siyabonga. My corner. Omile. Makeze. Aphuze. Ngiyakhuluma. Ukoma ukudlesa nezinto eyilimaza impilo yakho. Ngenxa yokoma abanye umqondo ngathi awusebenzi. Uyazi kwalintombazane iqoqiwe ingenabanga. Mhlawumbe ithatha umama othile izala udade wabo owadlwa yizo wahlwaza indunduma. Ayiqoqele intanda nazo ikhulisa lapha ayifundise. Hey. Indlela bayinkathazo ngayo imkhathaze ize edlule zakhe. Noma eseshothi mntakadadewethu msungicovela umshado wami. Ubaba la ekhaya uyazi akasakwemukela inhlobo. Uthi mangafuna uhambe la ngcono kuhambe mina. Kusho ukuthi ngeke yenze lutho kunesikhala. Isikhala senza ikhohle ukuthi intandane. Inikele ngomzimba wayo ilana nendoda imithise. Intandane imithe izale intandane. Kusho ukuthi intandane plus intandane is equal to intindili. Isikhala lesidinga uvalwa ngoba kuthi umfana ngishiya wathanda amantombazana ngeke abonende ngiyakuthanda emfishane ngiyakuthanda esilenda ngiyakuthanda isidudla ngiyakuthanda iswapha ngiyasithanda idonsikala vele uyayithanda ine hips uyayithanda imqondo uyayithanda ngiyathanda ngabantwana uyayithanda imnyama uyayithanda impofu njengegwava uyayithanda. I know. Hey, Jesus. Vala isikhala. Ngithi mina madoda kithi uma ngomile bengiphuza ngisho esondweni lembongolo. Yini ukuphuza esondweni lembongolo? Yilabo abafana abancane abalala nabafelokazi. Ukoma kumenza aphuze ngisho esondweni lembongolo. Yini ukuphuza esondweni lembongolo? Yilabo abafana abancane abalala nemhende emdala ezwalukazi. Uvala isikhala uphuze esondweni lembongolo. Yini ukuphuza esondweni lembongolo? Ilabo sisi abadala ababamba ingane engane zabo badize ngazo ngemali balale nazo. Omisa abadala. Jesus. Nkosi. Kwenze njani namhlanje? Uvala isikhala. Mayekhona omile makeze kimi aphuze.
lesi sikhala iso lesenza umuntu agana ngaqedi ife indoda afunenye ife afunenye. Uzathi ngize ngikhone ngeke ngize ngikhone angifuni ukukhohlisa abantu Nkosi mina igazi lami lisashisa kabi isikhala uzozathola ingculaza indoda yakhe ingabulawa ingculaza ngenxa yokuthi wamile akasithi amen bathandekayo. Noma semaqaka laqhumayo noma senzwa nisontekile noma semadola ashwabene uyakhona noma ngahlana amazinyo uhlekela kulithawula wamile akaseke maphuze Jesus wamile. mayikhona omile makeze kimi aphuze. Jabu ubhinqa insonto ebomvu nje womile khonto yomele womele igazi lika Jesu. Lensonto ibhinqayo ebomvu kukhona into ebomvu oyifisayo manje ayikho enye into ebomvu esizayo. Leli gazi lengukogeza ngalo kahle kahle khona igazi afuna ukuya kulona. Leli gazi lengukogeza ngalo kukhona igazi afuna ukuya kulona. Leli bomvu oligoba ebusweni awuqonda goba bomvu kukhona into ebomvu ayifuna ukuya kuyo ozawusengathi yasiza ayikhenye igazi lika Jesu. Hey, come on, Kuba. Aimo. Come on, Dofenama. Jesus. Mayikhona Oh yes. omile makezeke maphuze. Ngiyakutshela sithandwa sami akekho umuntu ongabhema ugwayi asikahle ukuthi udala ikhensa usathane ovula isikhala sokuthi yoma womele into ebulalayo osuzwe kahle ukuthi idala ikhensa noma sekuphuma emsakazweni ukuthi amabhiya abantu abaphuzayo sebezovuvuka begqola amanzi umzimba besaphuza ama-lion lager ama-castle mixed out ama-black label ama-hansa akesithi amen bathandekayo noma sekuthiwa le nto iyabulala ngoba isikhala asivalekile noma noma ngakhuzwa uhulumeni noma ngakhuzwa umsakazo angeke zezwe noma ngashaywa angeke zezwe le ndaba ayidinga induku idinga uJesu. Oh hallelujah. Jesus. Avala isikhala. Oh Nkosi. mayikhona omile akezeke maphuze. Oh Jesus. Thetho le ndaba. Lento ezumfana ahamba azasonteke azashintsha izwi akhulumise kwentombazane aze intombi ngentombi ayeke inzipho ezinde afaka amacici ake sithi amen bathandekayo ikhonto ayomele wamile ikhonto edingekayo ake sithi amen bathandekayo wamile njengoba senza intombazane indoda nje wamile kunesikhala. Jesus. Oh hallelujah. My economy. Sikhula intombi eziqhenya zibizwa ngamalady. Namhlanje isimalady singamarasta. Intombi yonke efuna ukugana ayifuna ukukama ekhanda ingena umoya wabafana. Ibona abafana benza ama-dread benze imiyeko benza ama-rasta emakhanda nayo Jesus. isibiza ngomjamayikho. Sisumjamaica. Hey. Vala isikhala. Isikhala lesesenza umama gqoka osheqe aveza amathanga amadala ashobene. Ikhona into engagugi noma segugile isana sithi akaguganga azafaka amaphetyosi angacacile efuna ukuveza ibhukuza zamathanga isikhala. Amen.
uma ucabanga umuntu uma ekhinda yini inhloso yokukhinda ngoba ukuveza umzimba uqala senyuse sifike enhla kwamadolo abone bethule hathi angisiphinde aye ngasenkonzweni abone bengababazi athi ya angisiphinde aphinda sithi juqu kucaca ukuthi unebhadi uzohlangana nabantu abangamthanda abambhuqayo abambhuluzayo bamshayela i-high five engenamsebenzi hawu sisi kanti ume kahle kangaka azathi ngempela magenge ngempela nendoda isinqulu zamehlo nje athi hayi mem nqulu senje amehlo isikhala lesisikhala sengiyavala siyamthuthisa omunye azayokibita ethi uzama ukuvala isikhala uyazelelisa kucaca ukuthi inkinga ayiqedwa ukulala nendoda uthi esekipitile khona eplazini lapha asekipite khona ethe neke impahla indoda iseyimobeni ebeqalaza amanya wafica khona angene ebusuku hawakhe mayakhe isebenze emini ngiyadabuka uma uthatha umuntu uthi akashade ngoba uthanda amadoda too much khona ezoyeka ukuthanda amadoda iring ayimshintshi umuntu ilapha esezowathanda khona kakhulu sekuzoba ukleva manosha segunqutsa amehlo siyawawayindela ucathona ungathi ugane lomfazi wakho makukhala ucinga phuma qanqatheka ubambela iseli ngaphandle ekushiya usendlini siwadla amabele wagadile hallo kukhulumela phansi ukhona noma ungamshaya umuntu wesifazane azalale nabe abhongiswa kwenkomo athi ushaya umzimba isikhala asivalekile singaphakathi mamnye shaya intombazane yakhe indodakazi yakhe izishite uzozongibulala mama kodwa nje ukuthi uzongishintsha usipho ngeke ngimiyeke njengoba uqonqa nje uqonqa mina uqonqa umzimba sengiyimabokoboko kodwa uma ungahluhlinze ngaphakathi uyobona enhlizweni angimthandi ngidla amalangaphi izinga lokumthanda lingaphezulu kobuhlungu engibuzwa nje ubungishaya funda ubungishaya uthi mawuyibeka ithi tha ngithi sipho ngivele ngezwa lesikhathi hlala ngilingisa umuntu osindisa umuntu yamshaya avela athi Jesus uzengezwa ukuthi uyamphinda athi Jesus induku ihlala kanye negama lika Jesu nawe umuntu yangishaya ngivela yisipho ulave kusipho uyusipho kusuthi ngamanye amazwi wena baba nawe mama akenza amanye indlela engcono ngoba lokho ngishaya ayingisizi niyangibulala eningizofa ngoba inkinga ayikho emzimbeni onoshayayo usipho ungaphakathi
tholani into nina enizoyifaka ngaphakathi ifika ingene mayike yangena yahlala uzophuma uSipho. Vala isikhala. Kanti ngicabanga ukuthi khona umuntu othanda ukuthi elokadakwa onke amalanga lisho lingashona engadakiwe nakusasa udakiwe nakusasa udakiwe nakusasa udakiwe. Uma ucabanga lo muntu usithola nini isikhathi sokucabanga? Njoba ngasikhola isikhathi sokucabanga, uma ucabanga ikhona into ayoka yenze, ikhona indlayo ke yakhe. Wakwasibona isidakwa sakho umuzi. Ngoba esikhundleni sokucabanga uzoplana nini? Ngoba njalo umqondo uhlala ugcwele utshwala. Mayivuka ekseni athi uyovala isikhala, uyoqeda ibhabhalaza abuye sedakiwe. Alale avuka ekseni athi angiyothi inqanti bese ngibuya ngihlela into zami abuye sedakiwe. Ngoba kuvele kuvuka obayizolo. And umuntu mayesephuza kahle akadli nokudla. Ngoba uSathane ufuna umbulala letshwaleni. Aphuze engwesifazane, aphuze asedlula amadoda. Bona ngisho ubuso uthe sekubuso benkunzi. Ngeke sagana lo. Buso buvuthiwe. Akasagcini ngogoloko uphuza nespirit. Goloko akasawuswa. Vala isikhala. Sesiyathandaza. Mayikhona omile. Abanye kade basonta isinemfu asiyekeki. Sonta naso. Vala isikhala. Muwathatha uJesu isikhala siyavaleka. Khona intombi ezinhle kabi ungazibona ezizinhle ziyiphaphatha isinefu. Ubona ngamehlo, mina ngazi umbona umuntu obhema isinefu, ubona amehlo akhe. Makuhlangana amehlo akhe ungathi njalo acobe inyembezi. Adlala amanzi athi isinefu. Ileti lonke lisebenza kwa Shoprite, nasi isinefu. Vala isikhala. uJesu yedwa. Ngokuba bheka indodana yamuntu izile ukufuna nokusindisa okulahlekile. Sesiyathandaza vala isikhala. Bonke laba abantu besifazane abadla inhlabathi bane demon lenyoka. Noma ngathi uyakholwa uthandaza azasilele unamanga unamandawe akuwona umoya kaNkuluNkulu. Ma edla nje inhlabathi akasindisiwe. Une demon lenyoka ngoba inyoka okwathiwa iyodla uthula umhlabathi iziphela indaba yayo. Ake sithi amen bathandekayo. Bonke abantu besifazane abadla inhlabathi bane demon lenyoka bathi ukukhulekela baphulukiswe umoya. Shumayela ngapha kwamhlabe yalingana khona omnye umama wayengayidli khona manje uyayidla. Yena udlale yesiduli. Ayithele platini haze ungathi udla inkobe. Hayi ngona umoya ngempela lo. Ma ayidla. Uyibeka lo jeka amanzi apha eceleni kwakhe. Ayikwenye athi nkanja ihlisa ngapha. Umoya kunesikhala. Alibonge ivangeli. Vala isikhala. Ukungabi na Jesu kuvula isikhala. Kulezi nsuku kade kunestyle kade ngisibuka sithandwa ngabafana. Bathanda ojini banqamukela emadolweni nala ezansi kwesinqe. Ubona ngeJojo lwana le anda yakwaPhephe bovivela kancane.
ngoba mawunalo moya usathana uthi uyadlisa ngisho uphoxeka, uthi uyadlisa ngisho uhudulela isithunzi sakho phansi. Ngoba makuvuleka isikhala entombazaneni ayinandaba noma ngabe izalwa inkosi yesizwe ilala nosikhotheni, abafana abadla insanga, abanamateka anuka yobhobukile, abanama anda ngawana kwaphephu nawayisiketi anqamuke ngezantsi, ajole nalom ezalwa inkosi ephethe izwe. Ake sithi amen bathandekayo, ngoba makunesikhala, makunokoma, uphuza noma sake sacishe sabulawa ngomunye ubhuti, siwela umfula sonke ke sesisele ngama-anda amabhuluku asebanjwe kanje naye. Manje thina siyahleka kanti asasesonile, kathi anda athi yanqama, sibona uma sekhanjwa eyakhe ayisasobele, uselandelwa yilongana ngemuva. Awu lona lo selandelwa isila ngoba onke ama-anda phela asubele, lo selandelwa isila kanti ade yanqamuka. Uyazi makunesikhala kuphela ngisho uyinaka, kuphela ngisho uyithanda, ake sithi amen womile, udinga uJesu ozokunika ukuhlakanipha okupheleleyo, akufundise nenhlanzeko, akufundise nokuqona kuyithanda, akukhombise nezinto ezilihlazo ezingenziwa. Mayikhona omile makezekile aphuze. Ngicela sivala amabhayibheli ethu. Jesus. Vala isikhala. Thatha uJesu uthola ukuphumula. Ma ungena Jesu nesikhala uhamba ubuza nje inkinga zomzwa wakho, uyibuze emzini yabantu, uyibuze kubantu kuthiwa abanamanga. Ngoba ifale uladliwa zihlakaniphi. Ukhokha u5 uthi umuntu uthatha ibhodlela lamanzi walibuka lixukuzwa nawe into obungazenzela kwawena ekhaya. Qagela uvuma into engekho ngoba ifale yula ehliwa zihlakaniphi. Omnye umuntu angakumbona ekhonza impumputhe uze wazi wanothanda lo bhuti emhla kangaka ulibele ukubamba impumputhe ngesandla, uyazi uyadla. Uthembele kuyo ifale yula ehliwa zihlakaniphi. Uvale isikhala uzozuphele nya ungashadile. Indoda yoshada na ngiyayikhalela iyokuthola amaphasela esephelile, sekungamabele kuphela intombi engasekho, sengamadevu kuphela insizwe ingasekho. Ungazibuka isikakamlomo wethembe kanti sekuphelileke ngale kusikakamlomo kusokhalweni. Qedile ifebe zashaza avala ethi uvala isikhala kwaphela yena. Mayikhona omile makezeke emaphuze, okholwa yimi njengokusho kombhalo, gogo phola imfula amanzi esiswini sakhe. Nansi ifikile imini yenkululeko.
noma ubufebe ungazobuthathela izikhwama uyobuhlalela ehostel uthi uzama ukuzenelisa ngeke unele uzodlula kuleyo hostel uye kwenye isigcino bazokunquma kusudindilizile begaxa ocingweni leko mahill pro egoli intombi ezinye kusayiphahlakile sebeyikhiphe ngewindi bephezulu kwesokugcina istage banele bazenelise ngayo bayikhiphe ngewindi yonke phahla ife fele manyaleni mayikhona omile makeze kimi aphuze okholwa yimi mfana wami ngeke ube nalo ikusasa mawungathatha uJesu ngeke kuphelile njengawe mucathi yokube nomndeni wena khohlwa mubuka nje ungaba nomndeni uthathapi ngoba uyinkinga kwakuwe uhlulwa kuyibamba nokuyicontrola wena udla noma yini ulala noma phi uphuza noma yini wena okubekwe phambi kwakho nje uhlula nakho nontshontsha uyantshontsha uzofa bazokuyele ndiyeni uzohlanya wena ngekudala akusho lutho ukuthi abazali bakho baqamba igama elihle usathana kanandaba negama obizwa ngalo ukuthi uvusa umuzi angeke uvusa umuzi wena nje obunje uthamsanqa wena usiqalekisa uye uthamsanqa thamsanqa inhlanhla akeke uthamsanqa nje ohuqana lensango uhuqana nogwayi olala emzini yabantu kuphela ivike ekhaya engaziwa hambe lala nje dla yonke imizi le enta amagceke emzi yabantu encenga ukudla ekhaya kukhona akafuna ukuphathwa nomoya kuyilawula kungekudala wena uzoba isimba uzobukhela abafazi amanzi okugaya utshwala wena kuba ibhala kusonto ngenyawo ubala isikole sikhona kufuna ufunde abehlulekanga abazali bakho unomoya okungezwa umoya kuyiphatha isikhala kucontact ichachaza aweneliseki noma ungenzelwana ekhaya unama complain bona thi konto ongazenzela yona usathana ovula isikhala ufuna ukubulalela kude kwahlonga sini nalitende lisekuwe lizokwenelisa inhliziyo yakho mukwamthatha uJesu sikhala sovaleka uzosuthanda ikhaya uzosewuthanda ukwenza imisebenzi esekhaya njengamanje umhuqa into nje ephakelwa njengenja ayisizi lutho ifuna ukudla kuphela ikhonkoti yoshona ifeleni idliqedi suthi ikhonkoti yoshona yokhamisa itoli yohlafuna amashepisi shona ilanga inswelabo into engenamsebenzi imfanaye mayike yadla yasutha indlela yokubonga indlela ucabanga ukuthi wena kuhle kuNkulunkulu njoba wena ayikho into enhle yenze ekhaya igama lokuthi inkosi ikubusise wagcina nto ukuthi kuwe inkosi ikubusise igama nje lokuthi inkosi ikubusise igcinene ukushiwo kole yonto ukuthi inkosi ikubusise kuwe nje kushiwo kuwe kuthiwa inkosi ikubusise kushiwo kuwe into egcinane angisakhuluma ukuthi siyabonga unje inkosi ikubusise ngoba awuzwa moya uyiphatha moya kungalawuleki uzenza insizwa ngisho kubazali bakho uzenza intombi ngisho kubazali bakho usathana uvula isikhala sokuthi musukuphatheka khona uzofa ungakabi isikhathi abanye abafana laba bangozinyo bulala uzinyo bulala umuntu onjani umuntu okuthenjelwe kuye kwazalwa yena kwaqala ngaye kwagcinwa ngaye kodwa inswela moya amanye amadodana azaliwe aqanjwa amagama ahle kwathiwa sethembile abazali babethi sethembile uma sezela intombi ikhasa liyophila umnotho uzobuya kanti usathane uzovula isikhala mayikhona womile
makezeke imaphuze okholwa yimi njengokusho kombhalo eswini samanzi kuyokhophoza eswini sakhe yoba nemfula amanzi okuphila vala isikhala insangu ayiyona isolution ugwayi awuzenzo ukuba utsotsi lokho ozama ukuzenza utsotsi ushintshe ngesiteps sokuhamba ungafuna ukufasa ibhandle ufake into enzalo uliyekelenge uzenza utsotsi ongasile ekhanda ushintshe step ngathi amahlombe kawasalingana libe phezulu libe phansi ingathi imlenze ayisalingana uhamba ukheleze uhlekisa ngabantu abakhubazekile uzozala ingane njengawe vala isikhala akekho utsotsi oyoba indoda akekho utsotsi oyoba nekusasa akesisho sithi amen bathandekayo leso sikhala sivule usathana ukuthi uzenze u-out uzenze ulova uzofa namhlanje ngifisa impilo yakhe ishintshwe ayede Nkosi yami. Let us close our eyes. Moya wami uyadabuka. Asivala amehlo thina sonke. Lo mzuzu lona mungubi kuyo yonke imizuzu engingayimala lo mzuzu engimi kuwo manje. Uyazi kulo mzuzu okugcina manje oba ngikhuluma nje sengifike enhlokanandlela zimbili zingizimbaxa beyo kade uhamba ngendlela ufika la zihlokana khona enye iye kufeni enye iye kuphileni ngabe sokukhohlo iye kufeni ngabe sokunene iye kuphileni ufuna ushuze manje uNkulunkulu kayenzi ibe msulo noma ungayikhohlisa noma ungayiduduza noma ungathalalisa noma ungeze wanaka noma ungakuziba ukukhuluma kaNkulunkulu noma kungebe into oyishaya lutho noma ungayithathela phansi noma ngaba into oyibukela kude noma ngathi uxhuma uxhasa uyingena ufitha uphumeleli kodwa ngifisa wazi ukuthi namhlanje ngomgqibelo ebusuku wena bekumele usabele uthi mina Nkosi lo engomile ngiphuzise bangaki namhlanje ebusuku abathi Nkosi yami sikhona kimi isikhala inhliziyo yami naso ikhona into engiyomele ikhona into engiyilangazelele nomsathane sengihlangabeze ngokubi kodwa bengomele okuhle namhlanje Nkosi ukhulume kahle ngeniso kuhle enhlizweni yami hleze nami ngaba indoda ngaba intombi ngaba umama kusasa shintsha ukuphila nokucabanga kwami ngihlanze emoyeni wami bhala igama lami encwadini yokuphila thatha izono zami ilahlo ulandla lokukhohlwa oh sengiyathandaza
Bangake namhlanje abathi Nkosi yami Emmanuel wangithokozisa wangabela wangophela wangihlawulela sengingwasezulwini senginefa khona. Bangake namhlanje abathi uNkulunkulu wami ngithintekile kangifisa ukucasha ngizenze umuntu ongenamizwa nongenanembeza. Bhala igama lami encwadini yokuphila, suthesa ukulangazelela kwami ngokuhle. Hlangulonke amacala ami, bhala igama lami encwadini yokuphila. Whatever you are, mawuthi Nkosi ukhulume kahle ebusuku nempilo yami. Ngake ngakhola wangishaya uSathane. Azange ngize ngiqala ukumamukela uJesu kodwa usuku lwami namhlanje. Lapho hleli khona ngifuna ukuthandaza nawe. Thatha nazo inqumo ezinhle. Ngosuku lokugcina lomkhosi wema wamemeza wathi mayikhona la kezeke emaphuzi. Nawe ungeza kuJesu uphuze namhlanje. Usala uprofeta emkhazana, usala uprofeta ngakini. Utshela abantu uthi ngimtholile ongitshele konke. Lapho khona ngifuna ukuthandaza nawe. Phakama isandla sakho. Wena uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ngingakafi wangilethela ivangeli. Phakama isandla sakho ngithandaze nawe. uNkulunkulu wethintile inhliziyo yakho. Ngicela usimise isandla sakho ungayenzi belikhona inhliziyo yakho. Wena uthi ngiyazivala isikhala namhlanje. Inkosi kubusise dadewethu wayifaka inhlanhla lapho. Walenzela ukuhle igama lakho bani omunye futhi uthi Nkosi usimise nje ungasehlisi ngize ngikhuleke nawe. Nawe mfowethu dadewethu wayifaka inhlanhla kubusisa uJehova. Wakwenza okuhle phambi kaNkulunkulu, wakwenza okuhle phambi kaSathane amademoni akhe, wayithatha inqumo ezinhle. Bani omnye futhi othi Nkosi angifuni ukusala, ngiyafuna ukuphuziswa nguwe namhlanje, ngingaphinde ngome, ngifisa lesi sikhala sivaleke. Phakama isandla sakho, sengiyathandaza uthi Nkosi inhliziyo yami yenelisekile, ukukhuluma kwakho Nkosi iqinisile. Phakama isandla sakho, phakama isandla sakho, phakama isandla sakho, sengiyathandaza. Uzwile kodwa uthi inhliziyo yakuthintekile, uyamdinga uNkulunkulu. Angaba likhuni umuntu oseduze kwakho kodwa wena ngeke ube likhuni ngoba uzwe kahle. Ngiyakuncenga ngegama likaJesu, phakama isandla sakho uthi Nkosi ukhulume kahle ngakafi, thuba lokuphenduka lisekho. Phakama isandla sakho, sengiyathandaza ngegama likaJesu. Ungesabi, thatha okuhle, yenza okuhle. Mfana wami, sabe uyabizwa namhlanje. Ingani ungene kahle nokhethe kahle ukuzohlala enyaweni kaJesu lalikhuluma kwakhe. Phakama isandla sakho. Ungavumi uSathane kwenza isilima usuze wakhetha ukusondela. Salo suphuza nanka amanzi asefikile phambi kwakho. Uthi Nkosi ngiphuzise. Mesandla sakho wena shonjani. Oh, thank you Lord. Phakama isandla sakho. Ngiyakuncenga ngegama likaJesu. Inhliziyo yakho ithintekile. Angisho kulo ngathintekanga, ngisho kuwe ngoba uthintekile. Mesandla sakho sokunene uthi Nkosi ngihlangabeze. Nkosi ngisimamisele endaweni ethe dundu ngithanda phezulu. Ungangabazi. Thatha inqumo. Apike ahleke uSathane uma ethanda. Kodwa uyayazi into oyenzayo. Phakama isandla sakho, sengiyavala. Nalithuba lakho lokugcina. Nkosi nansi impilo yami. Hallelujah. Yeah. Oh Heavenly Father, we thank you. Lord Jesus. Phakama isandla sakho. Uyazi ukuthi ngiyezwa bakhona abantu abathintekile kodwa bayesaba. Ngabe sengivalile manje ngibanjwe yilabantu abesabayo bathintiwe uNkulunkulu. Ngicela uqonge isibindo mesandla sakho. Nkosi kubusise mfana wami, simise ungasehlisi, ungangabazi, ungadlali. Wayifaka nawe inhlanhla ekugcineni. uNkulunkulu wakubhala waliloba igama lakho. Kuzwakele ukuthi bakhona. Ngicela wena omunye khona ungasali ngephutha. Phakama isandla sakho.
Simise ungasehlisa mfana wami isandla sakho angakathandazi. Simesiqonde. Tell Satan ngamahloni. Yes. Ngicela uma ekhona umunye othi inkosi ngizwile. Uziba kuzokungisiza ngoba ngeke ngokuthola ukuthula ngabuyisana nganawe. Nobuthongo bami buzobaleka. Phakamisa isandla sakho. Sengiyavala wenqabile nempilo yakho. Liyini ithemba lomuntu ongena uNkulunkulu mayinqonywa. Lapho uThixo esusa ukuphila kwakho kuwe. Uzothembana uzophelela phi? Nalithuba lokugcina last chance. Phakamisa isandla sakho. Phakamisa isandla sakho. Wena uzwile uthintekile. Siphakamise isandla sakho incenye inhliziyo yakho. Noma uSathane ekusabisa uthi inkosi angikhatha imicebo yonke kodwa izulu ukungena kulo. Phakamisa isandla sakho. Ya Nkosi siyabonga. Ngicela bamise izandla zabo simise siqonde bhodwa isandla sakho. Ngaqalaza amanye amagenge akuyona indaba amagenge indaba yomculo uNkulunkulu. Wayifaka na bhodwa wami inhlanhla egcineni Nkosi kubusisa. uNkulunkulu uyasebenza nje. Phakamisa isandla sakho siqonde na mntana moyifaka inhlanhla mfana wami uNkulunkulu akubusisa. Ingani uNkulunkulu uyasebenza nje. Simisa isandla sakho ngasehlisa ingakashi. Ungadlali ngoNkulunkulu akulokodo akwenziwa. Simisa isandla sakho. Jesus. Simise wena uthintekile. Ungalokothi udlale ngoNkulunkulu. Mudlala nje ehlisa. Mo serious usimise siqonde. Oh nawe baba mayifaka inhlahla kubusisa uNkulunkulu. Kunabantu ababanje umoya omkhatho bafaka uvalo nokwesaba. Enibeka usuku lwabo lokuzalwa namhlanje. Khona into ezintsha uThixo abebahlelele zona. Khona uSathane bafaka umoya ovalo nokwesaba. Ngiyakuncenga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, misa isandla sakho. Nani bafana bami lapho phansi nayifaka inhlanhla. uNkulunkulu anibusise. Nikhethe kahle manje. Sengiyavala ngiyathandaza. Wemuntu ozwile. Wemuntu ozwile phambi isandla sakho. Ya Nkosi. Ngicela bonke labamise isandla zabo bame ngeenyawo zabo. You stand up in Jesus name. Nawe bhuti wami Nkosi buse nawe bhuti wami Nkosi buse manje ngeenyawo zenu. Sukumane ngeenyawo zenu. Nkosi nibuseni sasukuma nsama ngeenyawo zenu. Angithanda umuntu oqalaza abantu. Uma umuntu ebizwe uNkulunkulu akaqalaza abantu. Mana ngeenyawo zakho. Wena wathi umisandla sakho bhuti wami sukume ngeenyawo zakho. Nayifaka inhlahla nibusisa uNkulunkulu. Nani lapha elihleli phansi enimisa izandla zenu. Imani ngeenyawo zenu. Sengiyathandaza manje. Ngicela nisuke lapha enikhona nizela ngaphambi kwestage. Ngalokho uhlale phansi, ngalokho uhlale phansi ungadlali ngoNkulunkulu. Moba udlala hlala ungabunyakazi ungaphinde usukume. Wena userious woza ngaphambili nizela siyathandaza manje. Ozani bafana bami. God bless you. Nkosi nibusise. Wena kade umisandla sakho ngicela usukume uze lapha ngaphambili. Entweni zonke ongadlala ngazo ngeke udlale ngoNkulunkulu. God bless you mfana wami Nkosi kubusise. uSathane ukufaka uvalo. Cela abanye abafana balapha abayinikele enkosini basukume beze ngaphambili. Abantu bemise izandla zabo bamana ngeenyawo zabo bangasabi. Ukhona uNkulunkulu uvile izandla bazoba khona. Nkosi kubusise mfana wami. Abakapheleli cela beze ngaphambili. Laba thatha uJesu namhlanje. Sathane ufuna ukuhlinzela izibini njengengcoba noma usuphunyulile ukushovela odakeni. Cela bonke kade bemise izandla zabo lapha beze ngaphambili. Ufuna uzothandaza namhlanje. Khona afuna uNkulunkulu lebe ebenzele yona. Phakamisani izandla zenu. Nonke nila ngaphambili. Zombili. Thank you Jesus. Cela ibandla lime ngezinyawo. Cela babanyambose aze ngaphambili azothandaza. Azoletha laba kuNkulunkulu abakhethe kahle. Jesus. Wena kwami isandla sakho wasusaba wahlala ngicela uze ngaphambili. Le prayer ezokwenziwa la ikufice la.
lingenzeki iphutha. Ungalahle isibusiso ususifumene. Isihloko sakusasa sithi ufile ukhona. Ibandla lonke alivala amehlo liphakamisa izandla lize lulele kulaba ngaphambili inceke yenkosi besikhuphuka ithandaza egameni lika Jesu. Sonke asivala amehlo siphakamisa izandla siyilethe kulabo abayinikele inkosi. Baba wethu onamandla wonke ebusuku egameni lika Jesu. Umsebenzi omuhle wawulethela inkosi uJesu kuzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Baba ingcwele ebusuku. Babona amandla wonke ngokukhulu ukuhlonipha sithula nabo abantwana bakho abazinikela kuwe. Baba ingcwele inhliziyo yethu iyakubuka kakhulu ibuka uthando lwakho lumangalisayo. Baba wethu omuhle nguwo wenza okungenzeki kubantu. Babona amandla wonke kumkhuleko wethu ebusuku ubuthinta impilo yamunye namunye. Babona amandla wonke uthinta amazansi enhliziyo. Baba othembekileyo dala ukuphila okusha udala inhliziyo entsha. Baba wethu omuhle moya wakho ingcwele uNkulunkulu omuhle uthembisile ngawathi bonke abasinikela kuba phamandla siyakhule kuba phamandla. Baba wethu omuhle okuhamba ngoba sibezelwe nguwe bamele iqiniso lakho. uNkulunkulu wethu omuhle bahamba ukuhamba okusha egameni nasegazini lika Jesu. Balondoloza bagcina entendeni isandla sakhe sinamandla. Baba uthembekile kholekile kwethembe kwakho kuyedlula emafeni. Babona amandla onke awusiya umuntu kubuqamba amanga. Siyabonga ebusuku siyakubabaza siyakungcwelisa. Baba wethu onamandla onke yimanga kubuhambe phambi kwabo nabo babukayo babona umsa wakho babona uthando lwakho olungako sinikeze lona. Basibize ngabantwana bakho sibongele kakhulu. Qhubeka nabe egameni lika Jesu. Amen. Ngicela bonke laba balapha ngaphambili. Ngicela baba uMsomi avele lapha ephasini.